indlamu makeba, ingwele kamgwagwa, kudla ngobhuqu, ukhuphuka ntabamhlophe kanjalo, angithi uyangithola bafethu. This is your music, your culture, angithi uyangithola nomfana wakhona le Peter Maritzburg eMgungundlovu bafethu. Ngaphandle kokumosha isikhathi without wasting any more time, noma i-airtime noma yini bafethu, asingene kuyona, angithi uyangithola. Mawukuthi mfethu uyi-artist, you are an artist, you do music, or you're a producer, noma you're an engineer, uyangithola, noma uncane i-production nje mfethu, noma mhlawumbe ufuna ukungena ku-music. It is very important for you to know these people that I will mention here on this show, angithi uyangithola. If you are an artist, it is very, very important for you, listen carefully, to know these people I will mention here on this platform, angithi uyangithola bafethu. Ngizoqala nje ngo-Dr. Lindelani Mkhize. If you don't know who Dr. Lindelani Mkhize, I think you should consider going to YouTube or anywhere else where you can watch their interviews or his interviews, angithi uyangithola. If you are an artist, ufuna ukungena ku-music and ufuna ukuba ne-knowledge, ngiyacabanga ukuthi it is very important for you to know the history of Lindelani Mkhize and how he managed to get to music business, angithi uyangithola. Ngoba kahle kahle mfethu mawukuthi uyi-artist, wenza music, wenza ibhizinisi lapho, letha ibhesahede, ngoba ekugcineni kumele kufakele inyuku angani. Kahle kahle mawukuthi awubazi labo bantu, ngiqhubeke ngidlulele phambili. uDr. Lindelani Mkhize, uSipho Sithole, ngicela bandla wenze show, ungena ku-YouTube u-check-e ubaba uSipho Sithole ama-interviews wakhe, for you to gain something, to gain new information and to gain the knowledge, yabo. Kahle kahle wena mfethu, it is very important ukuthi labantu bazi, yabo. Hayi mhlampe lana nje mhlampe thina siyo music, your culture, sifuna ukucindezela abantu, sifuna thina kahle kahle ukuthi abantu babe ne-information about music, nakho konke nje about industry. Wena mfethu zonke lezo zinto kanjalo, ubaba uSipho Sithole, u-Oskido, uVusliyo, uSibuma Lawyer, angithi ngitho amaloya, ubulanzi weGhetto Rafu, ubuChicco Twala, ubaba uMbongeni Ngema, yebafethu. If you're an artist, you have to make sure ukuthi uyaba-check-a labantu, u-check ama-interviews wabo, u-check iy'tori zabo, u-check ukuthi where they grew up, how they grew up, their upbringing before music industry mfethu, yabo, ukuze uzokwazi ukuthi ekuseni ngoba mina ngifuna ukungena kumculo kodwa awunayo information about music, about i-industry mfethu. Mina ngitshela ukuthi abantu abaningi obazi labo babona kwi-television, mhlawumbe ngaba ubazi ukube labantu engibamentionayo laba bengekho, you understand. Abantu abaningi obaziyo ku-music industry, mhlawumbe like Joyous Celebration, yabo, angazi noma nomthunzi number yini ngamfaka lapho, o-Joyous Celebration kanjalo baphuma khona lapho ubaba uLindelani Mkhize, ubaba uSipho Sithole, oZulu Boy, phinde kube ubani futhi, ubaba uSipho Sithole, uba konje lo sister mfethu, uNathi Nkaye bekukhumbula yena, The Soil, yabo, ubaba uSipho Sithole, wonke lo Zakwe, baba uSipho Sithole, uyangithola. UThandiswa Mazwai naye, yabo, wona mfethu, yabo. Uphinde ungene lapha ko-Ghetto Rafu, o-Ghetto Rafu uthola abantu abanjengobani, abanjengoZula 7, yabo, labo bantu abakanjalo wena mfethu. Yiwo abantu ekumele ngabe siyalandela i-information ngabo ukuthi ekuseni, how did they make it, bayenze kanjani lento. Nawe uma ufuna ukungena ku-music business mfethu, yiphi indlela ekumele uyihambe ukuze uzoba successful? Kumele ulandele labantu, awubuka ama-interviews wabo, ubheke obaba uMbongeni Ngema ukuthi bayiqale kanjani iSarafina, abantu babe u-involve kanjani umusic, lezo zinto ey'kanjalo mfethu. Ibalulekile lezo zinto uma uthina sifuna ukungena ku-music business. Abantu ekumele sazi ukuthi how did they end up e-America ngalesiya sikhathi, uyangithola, through their talent,
yabo izinto ey'balulekile kumele sizazi lezo uma ukuthi ama-artist sifuna ukungena ku-music business. Yabona lezo zinto ey'balulekile, i-information ebalulekile leyo bafethu, angifuni ukungasho. Sidlulele phambili-ke bafethu, uZola 7 kade ngisakhuluma ngaye nje. uZola uyadropha naye isingile entsha. Cha yona mfethu, uZola mfethu uke wasipha wona umculo kulokhu, uke wadropha nenye ingoma ekuthiwa Imbume, loyo Imbume. Enye inamba leyo emnandi kakhulu mfethu, ade ayidrophile isingile ade eyikhiphile. Uzokhipha entsha, uyarapha futhi nakule singile ayikhiphile. I-Shinale lithi igama lengoma. Danko bafethu, ngicela siyibheke kakhulu leyo ngoma. Phinde futhi kube ubani uTony Dayimane mfethu, ubaba kaNkondlo la uyadropha uTony Dayimane. Angazi uma usedrophile noma uzodropha kodwa be aware of that mfethu. U-check-e lapha kuma-stories wakhe, u-check-e ku-Instagram wakhe uTony Dayimane. Naye omunye uzodedela mfethu, mhlawumbe usededelile ubaba kaNkondlo. uSiyashezi noSifilikwane sebekhiphile already. Imnandi i-album, ungizwile, umsebenzi muhle, basebenzile. Khona le namba engishaya kakhulu-ke lapha kule namba kule shayiswe uSiyashezi noSifilikwane, u-Abdul. Vele li-check-e bafethu ushayisi, inswempu kakhulu, uSiyashezi mfethu, inja yami kakhulu. Isebenzile lapha, ngifuna ungasho mina Sifilikwane uma uthi uma uSiyashezi mfethu uzomazi ngekani, angithi uyangithola. Ngicela ni-check-e leyo mpahla. Kube enye futhi number 6 khona kwi-album. Number 6 awungishaya kakhulu ngobani, ukhuluma ngabazali mfethu, ukuthi abazali bethu bebesebenza kanzima. Uyabo ubaba ugawula inkuni emahlathini, ugogo udayisa ama-cardboards, awoplastiki, amathini. Yabona lezo muzi kulale kudliwe ekhaya mfethu, ungabonakali ukuthi ikhaya lifudumele, khona insipho, khona ukudla okufudumele. Yabona lezo zinto abazali bethu abadlule kuzona ukuze sibile abantu esiyibona namhlanje. Ingoma ikhuluma ngalezo zinto kanjalo. Number 6 leyo ngoma mfethu, ngicela siyipharele bani bani i-title yengoma. Ni-check-e bafethu leyo shayiswe kakhulu. Ngiphinde ngibongele uMthinayi Thunami bafethu ngokuthi ahambe aye laphayana la ade eye khona endaweni yokuhlumelelisa isimilo. Mfethu uMthinayi ngicabanga ukuthi usebenze kakhulu laphayana mfethu, muhle umsebenzi awenzile. Ngiyathemba manje uzobuya ashaye isibani, aphumelele, izinto zihambe kahle. Baphinde babambisane noDankeni noZakwe ngoba phela siyabadinga kahle kahle. Yabo i-urban hip hop mfethu iyamdinga uMthinayi, uZakwe, uDankeni in one track. Mhlampe noMaster D sifake nenjova-ke lapho mfethu, inamba vele iproduce injova. Master D into ekanjalo bese siyidingayo bese kubafethu, hhayi lento yokuxabana ukuthi manje akuzwana, ubani akazwani nobani. Asibe grand bafethu, sishayele inamba, sibone umculo ukuthi usibeka nempilo. Abantwana besifuna bezokwazi bakhule bedla ngendlela e-right, bangasokoli abantwana, obaba benamathalente bekhona ukuthi kusele lamathalente esinawo mfethu singakhona ukondla ama-families wethu. Asibambisane ngoba ekugcineni ukuxabana kwethu ikona okubulala umsebenzi wethu, angithi angithola. Shout out to uMthinayi Thunami bafethu, salute, angithi angithola. Ngiyabonga kakhulu ukuthi unami. This is your music, your culture with Makeba PMP, umfana wakhona le ephitha ama-respect eMbundu kaMgwagwa. Angithi angithola umfana kafikele phi ku-LA, abanye bamazi ngengqwele kaMgwagwa, ukudla ngobhuqu, ukhuphuka ntaba, angazi ngibala ntoni na, angithi uyangithola. Uvula bevalile, ungena ngendluzula, ngqwele, angazi mfethu ngibala ntoni na. Nawe uma uthi mfethu khona mhlawumbe ufuna ukusitshela kona mfethu, ungasibhalela lapho kuma-comment usho ukuthi ubani odrophile, ubani owenza lokhu nalokhu music bafethu. Ngendlela e-great, ningakhohlwa ukusubscribe, share, comment, wenze ntoni na mfethu. Utshele nabanye abangakini ukuthi uMakeba kanje, your music, your culture ikanje. Angithi angithola sizile ukuzodlala bafethu, wabona umdlalo lo, sicela isi-support bafethu, nisilekelele. Wonke umuntu ofuna ukufaka isandla la kwishow noma isponsor noma ubani angaxhasa bese ngendlela angaxhasa ngayo. Sifuna ukukhula, sifuna ukuya phambili, sifuna ukulekelela abantu, sifuna umculo wase-South Africa ufike kona wonke umuntu okhona, abantu babe aware about music wethu ngendlela e-grand. Angithi uyangithola. Danko.